Isanulelo sesihlabelelo somthandazo isabatha. Isihlabelelo senkumbuzo ezukulwane senkumbuzo ukuzila inkumbuzo kaNkulunkulu. Jehova Nazareta Yesu
ungawusebenzi umsebenzi ngalo. Uma usebenza umsebenzi ngalo lethuka isabatha likaJehova. Lo ngumthetho ukuthi awusebenza insuku ezisithupha kuphela. Usuku lwesikhombisa usuku lokuphumula wena nabende yakho. Lo ngumkhosi kaJehova ingcwele. Olokudumisa uJehova kuphela. uNkulunkulu uyathokoza kakhulu ngabaligcinayo usuku lwesikhombisa. uNkulunkulu uyabathanda abagcini isabatha. Legcineke nawe kanye nabende yakho bonke. Lapho bebuthene khona begcina isabatha. Akababheki ngamehlo akhe. Ubabheka njengomakoti ehlonipha umyeni wakhe. Kodwa abeke indlebe yakhe kwamukela intokozo yokuhlabelela. Kwaba mesabayo. Abagcina isabatha ngokufaneleyo. Abahlosisayo ukuthi luphi na usuku olwemiswa uNkulunkulu ngeqiniso lesabatha. Isihlabelelo. Udoma